Jesus. Hallelujah. Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. My father and my mom. Asayizandla bazalwane. Hallelujah. iBhayibheli abantu benganyakazi. Ihlahla zolivizwi lakho. Sibalinde namba. Hallelujah. Uthixo wethu uthembekile. Izihlahla ziyalivizwi lakho. Hallelujah. Jesus. Yabona isihlahla namhlanje ebesingatheli uzobona izikhawu ngoba ziyalivizwi lakho. Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Sizomemezela mangwe. Yabona igama namhlanje kusithobisa. Kodwa igama elibizwa ngani ku-Bricks now. Hey, the son of Bricks. Africado lakini. Hallelujah. Kodwa wafika uthixo watshintsha igama. Inkosi nomsindisi. Glory to Jesus. Jesus. Ndiyithandayo kumlingani noma umhlaba wami usisibumeko belapha uthi lo wesifazane wavele wesuka wawungaselawuli ukusuka emlanjeni ngoba wesaziwa ubizwa ngawo bendaweni wena magama abizwa ngawo wesesala abantu kodwa washonela wathathile emere yakhe wehlala ngezansi emlanjeni namhlanje is-appointment. Oh, Jesus. Namhlanje lithuba. Jesus. Hallelujah. Hayi ngoba nisithanda abazalwane. Bantu balapha eKastara. Jesus. Hayi ngoba niswekile ongcobe kanje. Ifanele abantu velaphi. Pentecost siyabazalwane. Jesus. PHC. Hallelujah. Ibandla belikhona la sizalwane. Sinendile sekhona. Intesele sizomisa ingqabo. Sizovuselela. Ngoba imisele ivalekile. Kodwa namhlanje sizokhuluma. Imisele izovulela. Oh, Jesus. Lithi iBhayibheli wathenjisa u-Abraham. Jesus. Wathi wafika lapho kuphela khona. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma esefika u-Abraham wazala indoda. Lithi iBhayibheli imisele ibikhona yavala ngamaFilisti. Jesus. Kodwa this man lithi iBhayibheli wafika imithombo ibingasakhuzulazi. Thixo wayenza kakhulu. Jesus. Sizokhulumisa imithombo ibivalekile. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Utata sethethile umama sethethile bonke bathe uzogoqa siyavana lungisa inhliziyo yakho izobiza ekhona izobiza abantu uba ngiyabuyela kuJesu abazomaningi uyabuyela kuye uyabuyela izolo lakho. Hallelujah. Jesus. Acha kanjalo la bathi uyile njalo uyabakhona bakhe
bazolandela ngoba lento ezizoyimemezela ayiphatheki asisanga namoli asisanga nantombo kodwa sisisanga likaJesu eliyothathu Samuel Samuel zothandaza labantu bakhona amaziyo bakhona ya sothi sizogumba abevaleke khona sizogumba ke thina njengabantu